Hallelujah. To our followers who are outside of KZN, hallelujah. And greetings also to the bigger body of the Sanctuary, God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ. Amen. Today is the day that the Lord has made. Amen. Namuhla olunye lweinsuku uJehova alwenzile. And as committee bafowethu ukuthi we're going to rejoice in this day. Sizojabula sizijabulise ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Amen. Singeli baleke bafowethu ukubonga uNkulunkulu also ngenjongo ka2023. Singeli balo ukubonga uNkulunkulu ngetheme ka2023 la uNkulunkulu khona esishaya ngamasamanisi wasidizele egunjini eliphezulu in the upper room. Wasefike God Sanctuary Family Church for the year 2023. Your mandate injongo mandate enginika yona umyalelo enginika wona ukuthi ngigijima amathafa onke, nigijime inkalo zonke, nigijime nasempambanweni zemgaqo, nitshelane futhi ninodwa ukuthi isiphukuphuku kuphela esinqumayo empilweni yaso, isiphukuphuku kuphela esinqumayo enhlizweni yaso ukuthi uNkulunkulu akekho. Amen. Only a fool resolves in his heart that there is no God. Amen. And umuntu oyisiphukuphuku siyambuza kuJehova sihlezi kwi-upper room, simbuza uHoly Spirit sihlezi kwi-upper room egunjini eliphezulu ukuthi how shall we know ukuthi we have become fools? How shall we know that we are dealing with fools? Siyobona kanjani, siyokwazi kanjani ukuthi sesiphenduke iphukuphuku kwathina under icamouflage yokuthi sabazalwane sigqoke ne-uniform. Nawo kanjalo futhi siyobabona kanjani abanye abasitshela ukuthi bayakholwa kanti sebephenduka iphukuphuku. uNkulunkulu uthi siyobabona ngani? Ngokonakala, i-corruption. Hallelujah. uNkulunkulu siyobabona ngokonakala. uNkulunkulu uthi siyobabona ngokuthi bangakhuzeki futhi bangakhuzani uma bebodwa. uNkulunkulu uthi siyobabona ngokuthi ingabibikho into enhle ekhulunywayo ngabo neyenzekayo ngabo. Hallelujah. Those are just the three diagnostic tools. Njengodokotela abaphethiswe likaNkulunkulu, iyona ndlela ke nathi in the spirit kwekamoya indawo esizoyithinta lezi ukuthi injani corruption nceke kwena. Hallelujah. Bangakho abantwana bayise hotel ukuze banike umsebenzi. Glory to Jesus. Hallelujah. Bangakho abantwana bayise hotel yolala nabo wena ukuze banike umsebenzi. Bangakho abantu asebenza izikweletu sikuthinte mfowethu. Hallelujah. Bangakho abantu abenza izikweletu ngenxa ukuthi bafuna umsebenzi kodwa uthi ngaphambi kokuba bangene emsebenzini akumele bakhokhe and bazoyithatha imali bengasebenzi. Hallelujah. So indawo ke lezi efune siyithinte thina ngezipopolo ekamoya ukuthi ingakungakanani ubonakala la kuwena, ingakanani inkanuko la kuwena, so that uphenduke, sikushumayeza ukuthi uphenduke. Hallelujah. Kanjalo futhi uma uyidungamuzi udunga nabantu ngoba unomlomo manzi uyahleba. Hey man, uyahleba unolwimi. Hallelujah. Awukhuzeki. Yizo zonke indawo efune siyithinte lezo kwekamoya sikubheke ukuze sithipisane bafowethu sisodwa ukuthi hayi isikhathi sokuthi siphenduke manje sihlambuluke. Amen. Siphinde sikubheke futhi ngezipopolo ekamoya ukuthi yini enhle ngasekhaya ekhulunywa ngawe wena. Bathina abantu besikhuluma ngegama lakho, bathina abantu besibiza igama lakho endaweni, bathina omakhelwane. Hallelujah. So into is simple, bafowethu, into ekaNkulunkulu is simple. That is why even uKristu Jesu uthi mesilishumayela leli evangeli kufanele silishumayele in its simplest form ukuze nomuntu othi mina hayi bengithi ivangeli labantu abafundile kuphela abone ukuthi naye lakhe. Hallelujah. Siyabonga uJehova bafowethu ngetheme nangenjongo ka2023 and siyathembisa as the sanctuary ukuthi sizogijima nayo le mandate, sizogijima nayo le instruction, sizogijima nayo across the length and breadth umhlaba wonke, kwi-area yonke la kwa-FSP lakuwo sibatshela abantu ukuthi careful ungafiki basopa, ungafiki ekutheni uzunqume ukuthi there is no God.
ngoba uNkulunkulu uzokubiza ngesiphukuphuku. Hallelujah. And once what there is no God, I'll say naye relationship, ubudlelwane phakathi kwakho noNkulunkulu abusekho. Amen. Usuyinhlwa. Hallelujah. Siyambonga ke bafethu uNkulunkulu ngetheme. Namhlanje ke as part of i-theme yethu, namhlanje as ingxenye yenjongo ka2023 uNkulunkulu asiphe yona. Now that sesiqedile ukukhuluma ngeimfundiso zokuthi lungakanani ukholo ekumele ngibe nalo ukuze uNkulunkulu athokoze ngami. uNkulunkulu usivakashele ke again bafethu as the sanctuary. uNkulunkulu usivakashele again the angel of the Lord. Ingelosi kaJehova iphinde yasinika enye visitation yathi God Sanctuary Family Church. Phumani ke manje niyofundisa abantu ngesihrogo. Hallelujah. Phumani niyofundisa abantu ngesihrogo. And as I was sitting in the upper room ngihlezi bazalwane eGwiji neliphezulu ngibuza kuJehova ukuthi kufanele ngithini uma ngiqala ngi-introduce le topic. Kufanele ngithini uma ngiqala ngisi-introduce lesi sifundo Jehova sipha sona ukuthi sifundisane soda ukuze sigcwaliseke sibe equipped in the word ukuthi sikwazi ukukhuluma nabantu ngesihrogo. Ngoba luningi ulwazi that is out there, luningi ulwazi olugcwele la ngaphandle about isihrogo. Hallelujah. And most yalo lwazi ngesihrogo aliqhamuki ezwini likaNkulunkulu. Amen. Alikatestwa lolu lwazi, asikalitesti against the word, asikalitesti against the izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. So njenge sanctuary sinikwe leyo mandate uNkulunkulu wasesipha nesambulo as his stewards abaphathiswa bemfihlakalo yesambulo seqiniso nensindiso kaNkulunkulu. Hallelujah. Sihlezi ke bafowethu upper room with him the set apart spirit. Sihlezi bafowethu egunjini eliphezulu naye umoya kaNkulunkulu the Holy Spirit umoya oyingcwele is the set apart spirit esinguKristu Jesu. Sibuzileke imibuzo ukuthi sizoqalaphi ngoba abantu bazosibuza nathi imibuzo. Hallelujah. Wasesiphendula Holy Spirit wathi imibuzo efuneni nibe nayo God Sanctuary Family Church ukuze nikwazi ukufundisa ngesihrogo ukuthi how did hell come into existence. Amen. How did hell come into existence? Amen. Ngamafishane sibe khona kanjani osaba khona kanjani isihrogo. Hallelujah. Ngoba umbuzo wokuqala lo umuntu azokubuza wona unje ubhizi ufuna ukungifundisa ngesihrogo nje. How did this thing called hell come into existence? Amen. Niyayizwa bafowethu ukuthi ingelosi kaNkulunkulu ithini ebandleni. Sibe khona kanjani osaba khona kanjani lesi sihrogo okhuluma ngaso. Imibuzo leyo kufanele siyiphendule njengebandla. Hallelujah. Umbuzo omunye kufanele siuphendule njengebandla ukuthi who created hell? Ubani in his right frame of mind oseyingqondweni zakhe eziphelele owadala ini isihrogo. Hallelujah. Ngoba singakhuluma abafowethu ngesihrogo but uma singazi ukuthi ubani owasidala isihrogo kwakwenze njani manje ezeqhamuka nalomcabango wesihrogo. Niyayibona abafowethu lena ngoba kaningi sithuswa ngesihrogo njengabazalwane but singafundiswa ngaso. Hallelujah. Ubani owadala isihrogo? Sihlezi bafowethu egunjini eliphezulu. Sihlezi in the upper room with him Jehovah again with the Holy Spirit. Hallelujah. Sihlezi la ngoNgcwele sibuza imibuzo. Omunye umbuzo athe kufanele sikwazi ukuphendula ukuthi sibuze ukuthi who then is responsible? Amen. Ilalele kahle le question. Who then is responsible for the existence of hell? Ubani lo owabangela ukuthi isihrogo sibe khona? Ubani lo bangele ukubakhona kwani kwesihrogo?
ngoba kusho ukuthi uma kunesihrogo nangendlela esitshelwe ngayo ngesihrogo ukusho ukuthi kunomuntu ofuna ukuhlala ethenga amalahle egawula nezinkuni ubasa lo mlilo ukuze ungacishi ubani loyo haleluya ibandla ke bafowethu esilona leli sinikwa zona lezi imfundiso ezithe ukuba diphinyana haleluya ekumele sifundise ngazo sinikwa izinto vele engadiscusswa generally but uNkulunkulu uyasinika zona ngoba people are dying for lack of knowledge abantu ba ignorant haleluya uNkulunkulu bayafa abantu bami ngenxa nje yokungabi nani nolwazi oluphelele nokuqonda okuphelele siphakamisile izandla as the sanctuary sathi Lord uma kukhona ulwazi nesambulo ofuna ukulivezela abantu bakho nathi sikhona thina as your stewards sikhona njengabaphathiswa bemfihlakalo the stewards of the mysteries of God abaphathiswa bemfihlakalo kaNkulunkulu ephathelene nensindiso neqiniso haleluya siphakamisile izandla sanctuary ayikho challenge esingayithathi bafowethu hallelujah there is no challenge that we don't take noma yini umbuzo nayo bring it here ilethe ngoba ungawubuzi kwakho lo mbuzo ikona ungabanga ukuthi ngempela uzulahlekelwe ukukhona ngokungekho imbhalo engcwele ibiza lokho ngama little foxes that spoil the vine hallelujah isa nawo mfowethu ungahlali nawo uzongena ethuneni wozobuza uma ungazi ukuze ungarobheki angabikho umuntu ozokurobha ngephilosophy hallelujah who is responsible ngubani owabangela ukubakhona kwesihrogo sifuna ukumazi ukuze sithi noma silwa izimpi zakwamoya sazi ukuthi silwa nobani hallelujah we must know ukuthi silwa nobani ukuze uthi ungene wazi ukuthi hayi nasi sitha sami hallelujah ubani responsible for ukubakhona kwesihrogo yizo ke bafowethu indaba efune sixoxe lezi njengabazalwane amen kunamanye amabandla azasinqonqozele endlini thina abazalwane kunamanye amabandla asivimba ngisho sihambe emgaqweni kunamanye amabandla ngisho sihleze emapaki azayo azosiphazamisa sihlalele emapakisini good time hallelujah uma sibatshela ukuthi hayi nathi siyakhola singabazalwane bathi hayi kunento umbuzo nina abazalwane engakwazi ukuphendula thina esinikiwe impendulo yawo njenge-organization kaJehova Jehovah Witness hallelujah bafike balibuza umbuzo bathi awusho nje ukuthi umzalwane nishumayela ngokuthi isihrogo sikhona hell is real and hell is true how can a loving God how can a loving God torment abantu bakhe abadalile uNkulunkulu oluthando nonothando angabajezisa kanjani abantu bakhe abadalile ngomfanekiso wakhe befuna ukuprovela mfowethu ukuthi isihrogo asikho yiko abanye babo size sibabize ngobani ngosihrogo asikho hallelujah thina ke njenge sanctuary sibiziwe ukuthi lembuzo ethe ukuba deep nembuzo edide umzalwane azangazi umzalwane ukuthi uzothini kufanele siyiphendule hallelujah singabi nje sesontweni sonke ngoba sifundisiwe thina ngokwembhalo kaNkulunkulu ukuthi ukuqala kokuhlakanipha yini kuukusaba uJehova now ngingamsaba kanjani uJehova mase kubamba ubuhlakani ungipha bona ukusho lo Jehova engimkhonza yena uJehova kuyena omnini obuhlakani the owner of wisdom uJehova engimkhonzayo kuyena owner ye-wisdom kuyena owner ophethe ubuhlakani bonke surely uma ngimkhombisa ukwesaba nokumkhonza uzongihlephelela iwisdom ukuze nami ngithe ngiveze iwisdom yakhe kubantu athi yeah this is my son this is my beloved son semhlabeni njengamanje
mbheke ngisho ithunthutha uthulo liphuma kuye kodwa lalela izwi eliphuma kuye engikhuluma ngalo ngaye muzweni nimlalele Nkosi yami how can a loving God kungenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu oluthando nothando ajezise abantu bakhe kuze kube phakade kuyena obadalile usidaleleni mazi ukuthi uzobuya sijezise futhi asise esihogweni hayi man bazalwana sifundise le ukuze kuthi noma kwenze kuye esihogweni uye unolwazi oluphelele ukuthi ngafundiswa mina ngesihogo haleluya ngiyazi ukuthi isihogo sikhona sabakhona noma sikhona kanjani okay ngiyazi futhi ukuthi ngubani owadala isihogo haleluya ngiyazi futhi ukuthi ngubani owabangela ukubakhona kwesihrogo amen and nginempendulo futhi zokwazi ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu oluthando nothando osidalile sonke njengabantu bakhe but uma sona asiphanishe asijezise for eternity kuze kube phakade inguna phakade haleluya angazi noma phakathi kwethu ukhona yini obengalinga ukuthi azame ukuphendula haleluya so uma engekho ke bafowethu kusho ukuthi sonke simisele ngokufunda haleluya wow kunombuzo omunye abantu bebebuza ngoNkulunkulu wethu ekuthiwa wadala isihogo mebesibuza ngoNkulunkulu wethu ekuthiwa uyosifaka esihogweni asiphendule ngemfoloko left right and center njengama verbs nenyama abantu besibiza ngoNkulunkulu wethu bathi inhlobo kaNkulunkulu lo nonya kangaka okwazi ukuthi athe kudalile nabantu bakhe azi ukuthi nizokwenzani ngaluphi usuku nangasiphi isikhathi kodwa anicuphe ukuthi mase nikwenzile lokho uzonifaka esihogweni haleluya kuneyinkunzi ke ezisibuza lo mbuzo kodwa zingawubuzi lokho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umzali onothando nothandayo ingane yakhe kodwa uma ithi yonile ayidiscipline you understand noma ayijezise kodwa bekuyela uNkulunkulu sonke sibayimobo sithi lo uNkulunkulu nonya but yena lo muntu okhulumayo obuza lembuzo umzali haleluya and umzali nje indlela ayithanda ngayo ingane zakhe kunento ezithi ingane emiyenzile phakathi kothandweni lokuba umzali kuphuma uthando lokuthi lo mntwana ofuneka jeziswe haleluya okusho ukuthi isijeziso esiphuma kumzali kumama noma ubaba kahle asona isijeziso siyini siwuthando ukuthi siyaluma it is biting amen niyayilandela bafowethu yini eyenza umzali onothando yini eyenza umzali onothando noluthando einganeni nasemndenini wakhe ukuthi ayale discipline noma ajezise punish umntwana amen uma uwumzali uvela uvuke nje ekseni uzizwe nje umafulufulu unenyama yenkukhu namadlingozi ukuthi namhlanje ngathi ngashaya ingane yami ijezise ukhona umzali ovuka nje athi yazi namhlanje ngihalela ukumnenebula nje yazi ngifuna ukufaka umpentshisi ngifuna ukumnenebula nje ngebhande umzali ukhona umzali ovuka asho njalo there is no parent hallelujah it means kunento ekufuneka umntwana aqala yenze kuqala ngaphambi kokube kuphume this tough love kumzali hallelujah ngamafishane ukuze umzali angijezise noma angidiscipline angiyale kunento ekufuneka ngiyipresse kumzali kunama button mina mntwana efuneka ngiwapresse kumzali kade engekho kumzali yabona azoba ukuthi umzali mase responda kulezi zinto engiyipressayo kuyena ezizoba ukuthi umzali mase ngiphanisha noma angijezise hallelujah
ngiyacabanga ukuthi by now kunento isolayo ukuthi ipunishment eqhamuka kumzali isijeziso esiqhamuka kumzali akusona kahle somzali esami mina ngisibangile ukuthi umzali asenze besingekho and bengese futhi sibe khona ukube mina ngenzanga into ethile. Hallelujah. Saba khona kanjani isihrogo? Ubani owadala ukuthi isihrogo sibe khona? Ngubani owabangela ukuba khona kwesihrogo? Ubani futhi osidalile isihrogo? Ubani odala ukuthi umzali angishaye? Ubani obangela ukuthi kube nento kumzali ewuthando efuneka ibuyise kumina ukuze idile nokuqina kwekhanda lami nokushisa kwekhanda lami ngokuthi angiphanishe? Ubani odala konke lokho? Kuyenzeka yini ukuthi umzali ogcwele uthando nothanda izingane zakhe ongayithathanga ingane yakhe wayifaka kuplastic washaya ifindo wayilahla emgqonyeni? Kuyenzeka yini lo mzali ukuthi ingane imiphume endleleni ngothando analo for lengane mase iyala ayijezise futhi? Kuyenzeka lo? So ukusho ukuthi kahle bafowethu ake singene ezwini ke sibheke ukuthi lithini uthini uNkulunkulu embhalweni yakhe engcwele. Ngelanguage yanamhlanje ake singene ezwini sibuze ukuthi lithini iBhayibheli. Amen. Isifundo sethu ke bafowethu ngesihrogo nazo zonke impendulo ekufanele sizazi ngesihrogo sizosithola encwadini kaDevrayim. Hallelujah. Emabhayibhelini enu ibizwa ngoDeuteronomy. Hallelujah. Sizoyithola encwadini kaDevrayim chapter 32. Amen. Ukusho ukuthi isifundo sethu sizosendlalelwe salonjwa phezu kwencwadi kaDevrayim, phezu kwencwadi kaDeuteronomy chapter 32. Hallelujah. Ake siyeke sonke bafowethu encwadini kaDevrayim chapter 32. Amen. Sizofunda ke kuphi uverse 21. Hallelujah. Uthini umbuzo sibuzayo namhlanje? How did hell come into existence? Amen. How did hell come into existence? Who created hell? Who is responsible for the existence of hell? How can a loving God torment and discipline his people kuze kube phakade until eternity? Namhlanje ke bafowethu uNkulunkulu emuhle. We've been summoned by his spirit into the upper room. Usibizi losishanga amasamaniso asibenzele egunjini eliphezulu. Sihlezi ke manje enyaweni kaKristu Jesu with him the Holy Spirit. Uyasifundisa ukuze siphume siyoshumayela izwi, hayi ama feelings ethu, hayi imicabango yethu, hayi iphilosophy yasesikoleni. Hallelujah. Hayi futhi nenzwa bethi into esizwa abanye abantu beyisho, bathi thina sishumayela izwi. Hallelujah. Ake siyeke bafowethu khona ke encwadini kaDevrayim chapter 32. Hallelujah. Ake silalele ukuthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe uma siqala lapha ku verse 21. Amen. Hallelujah. Ithi bangivusele umhawu ngokungesiye uNkulunkulu. Ayekele imancane niyamuza uNkulunkulu uthini ezwini lakhe? Ngesingisi ukuthi they have provoked me. Bangivusele ini? Umhawu ngokungesiye uNkulunkulu. They have provoked me to jealousy. Yezwa lonto. Bangiprovokile into jealousy ngalokho okungeyibo futhi ini ubuNkulunkulu. They have provoked me to jealousy by what is not God. Kodwa mina kahle what type of a God am I? I am a loving God. Hallelujah. Kukhuluma la uNkulunkulu othandayo, oluthando, nonothando. Amen. Uthi kithina kunento bantu bami engindalile emhlabeni eniyenzile kimi. Hallelujah. Ukuze nazi ukuthi
saba khona kanjani isihrogo, ukuze nazi futhi ukuthi ubani owadala isihrogo, ukuze nazi futhi ubani owabangela ukuba khona kwesihrogo. Lalelani ke namhlanje ngizonigeqela amagula njengoJehova uNkulunkulu. Kunento nina eniyenzile kimi. Verse 21 uthi nenzeni? Ngithukuthelisile ngokuhawu okungesiyo uNkulunkulu. Ningigoqozile ngaphakathi, deep in my spirit, ningiprovokile. Hallelujah. Ningicasulile. Ukuprovoka ucasula ngithi. Amen. Ningicasulile. Nangicasula ngaze navusa ini kimina umona. You provoke me to jealous. Nicasule kwavuka umona enginawo ngani. Bantu bami. And nicasule ngokwenzani izinto engingayishongo ukuzenzeni. Hallelujah. Mntana wami, my child, ngikuthanda impela. We first born, we middle born, we last born yami. I love you so much. But lento yenzile ingidinile yangicasula kwavuka umona kimina, lo mona owakhele phezulu kothando lokuthi ngikuvikele njengomntwana wami, ngokuthi wenze into engingakaze ngikufundise ukuthi uyenze nongakaze uyibone yenziwa la ekhaya. Khuluma uNkulunkulu bafowethu. Hallelujah. You have provoked me to jealousy by what is not God. And wazi kahle ukuthi I am a loving God. Kodwa buka into yenzile kimi. Wenzeni? Ungicasulile, ungiprovokile, kwaze kwavuka ukujiya nokujula komona wami. Hey bafethu sizohamba steady ngoba iplan kaNkulunkulu mekufike izifundisweni ezideep njenganalezo, akubona ukuthi uphume la esontweni uconfused, udidekile, ushawa izulwane. Singamane mfowethu simendaweni eyodwa until uzo understand ukuthi uNkulunkulu uthini. Asijahile ukuqeda. We still going to meet next week. Sifundise lento. Amen. Niyamuza uNkulunkulu uthini? uNkulunkulu owuthando noNkulunkulu onothando. Uthi othandeni lami oluphelele olugcwele nginalo ngani, kodwa sekunento eniyenzile, ningicasulile. You provoke me, nangidudula nangiphusha kwaze kwavuka ini kimina umona enginawo ngani. And lo mona enginawo ngani ugcwele iprotection nothando ngani. Hallelujah. Manje nenze into engingakaze ngimnyale ngayo ukuthi niyenze. Nenze into enganifundisanga ngayo ukuthi niyenze. Nenze into engekho ngisho ezwini lami ukuthi niyenze. Hallelujah. Now, kusho ukuthini ukuprovoka uNkulunkulu? Uqonda ukuthini uNkulunkulu methi ningiprovokile? Uqonda ukuthini uNkulunkulu methi ningicasulile? Amen. Akuye lapha encwadini yabase-Efesu, Ephesians chapter 6. Hallelujah. Ubuku verse 4 kwama-Efesu. Ngoba kufanele sichaze bafowethu lento, qambe siyagoduka, qambe uyayilalela le ntshumayelo iziphele, uunderstand ukuthi ungayibamba ingqikithi kaNkulunkulu ngesihrogo. Hallelujah. Awubuke lapha abase-Efesu chapter 6 ufunda uverse 4. Ukulalela nje ukuthi uthini uNkulunkulu. Ukhuluma nobani la uNkulunkulu? Ukhuluma nabazali. Usikhombisa iexample, usibonisa isibonelo ukuze sazi ukuthi uNkulunkulu ubaba. Nani boys. Lalelani nina abazali, nina obaba, kakhulukazi ukuthi umntwana amonile, kuthiwa ngizomtshela ubaba wakho. Amen. Zomtshela uma wakho. Lalelani. Nani boys. Nani bazali, nina bobaba. Ningabathukuthelisi abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kweNkosi. Hallelujah. Bazali, gadani ukuthi ningabathukuthelisi abantwana benu baze begcine sebeno
nokudinwa nokucasuka. Hallelujah. Ningabathukuthelisi. Kodwa umyalo enginika wona nina abazali kubantwana benu ukuthi nenze njani? Nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Bondleni abantwana benu, train them. Hallelujah. And admonish them ngoNkulunkulu. Batraineni niphinde nenze njani? Nibaqondise. Ngani? Ngezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Ngifuna uyi-understand lento ngoba ngifuna silichaze leli gama lani lokucasula, provoke. Ukuthi akuyena uNkulunkulu kuphela ocasukayo. Nathi njengabazali siyakwazi ukucasuka futhi siyakwazi nokucasula abantwana bethu. Hallelujah. Siyayalwa ke manje ukuthi asinayi-abuse ipower esinayo phezu kwabantwana bethu ngoba sazi ukuthi thina sizofaka induku, sizofaka ibhande. Asigade nathi indlela esikhuluma nayo nabantwana bethu. Nani befundisi, gadani indlela enikhuluma nayo ngayo ngebandla. Ningalicasuli ibandla. Kodwa yenzani njani? Londleni ngezwi. Niliqondise ibandla ngezwi. Preach the gospel. Preach the word. Be instant in season and out of season. Hallelujah. So uma sikazile nathi ukucasuka, asazi ukuthi nathi siyakwazi ukucasuka. And labantu esinepower phezu kwabo asingabacasuli ngoba sazi ukuthi vele sizobatrapa. Hallelujah. Angixolisi mina enganeni. Amen. No, angixolisi ngumzali. What's the point of kuba umzali uma ngizothi mengenza iphutha enganeni ngixolise? No. Kufanele igwinye kubaba kunjalo. No, khona isikhathi la kufuneka khona ukuthi muwonile enganeni ukhulume kabi kuyo. Washa amagama ebekungamele wakhulume kuyo, uxolise mfowethu. Ukuze nayo ingane ingaphusheki to a point la izoba khona nani nokudinwa, ikudinelwe. Asigade ke lezo zinto njengabazali. Bathi ke namhlanje sifunda ngani? Ngesihrogo. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe ngesihrogo? Asichaze ke leli gama lokuprovoke mfowethu njengoba sesiqalile ukulivakashela lapha kwabase Efesu chapter 6. Ngokwembhalo, asilihlolele leli gama inkosi yami. Ngokwembhalo. Amen. Ngokwembhalo. Igama lokucasula lisho ukuthini? Igama lokucasula, it means to call forth. Yabona, when you call forth something kumuntu ebikade ingekho ehlalele kumnandi eziphilela kamnandi kumnandi, and wena ufike empilweni yakhe and you call forth into ekuyena ngaphakathi ezilalele ebingeke futhi zibe khona, wena uyimemeze uyigovuze ukuthi iziphume. Hallelujah. Niyibona bafowethu lento? So ukucasula ke it is to call forth. Ukucasula kusho ukudala intukuthelo kumuntu obekade engathukuthele. Amen. Bekumnandi yonke into i-right, wafika wena wamgovuza, wasabathe uyaziba wamgovuza, wasabathe uyahamba uyasuka eduze kwakho wamgovuza, yaze yakheka lento ngaphakathi kuyena eyintukuthele. Hallelujah. So it means ubengathukuthele all along lo muntu, but wena ofikile wayimemeza intukuthelo ekuyena. Ngamafishane, ubani odale intukuthelo kulo muntu? Uyena noma uwena? Imina. Hallelujah. So ngeke ngize ngimblame ngokuthukuthela kwakhe, ngoba vele lokuthukuthela bekungekho kuyena. Imina engifake ukuthukuthela kuye, lase ngikumemeza ukuthi kuphume kuye, kudile nami. Hallelujah. Bafowethu, sometimes ifune singene esikoleni sika Jehova, singene eklasini and learn on matters of the spirit. Hallelujah. You have called forth the wrath kaNkulunkulu. You provoke God into anger. And when you provoke God into
anger. The love of God produced a thing called jealousy. Uthando kaNkulunkulu laseluzala ijealousy nayo ewuthando, but edila nani ne-area ye-discipline, ukuyala ne-punishment. Hallelujah. Uma uyingane yami ubulala abantu, uma uyingane yami urape ogogo la emnyango, uzovusa into ethile kimi ezothi noma uyingane yami ngiqoqisa impahla zakho la ekhaya ngithi pack your bags and go. Hallelujah. Uma uyingane yami ugangile, ukuganga kwakho ku within umthetho wala ekhaya, ngizokuyala bese ngikufaka uswazi. But khona lokho okudlula uswazi engeke usakwazi ukungena uswazi, sekufanele ngithi pack and go. Ubuye masubona ukuthi usuready kuba umntwana wala ekhaya. Hallelujah. Angazi noma niyayilandela yini bafowethu. Sichazani ke la, sichaza intukuthelo, sichaza ukucasuka. Hallelujah. Ukucasula udala intukuthelo ehambisana nokujezisa. Yabona? Udala intukuthelo ehambisana nokujezisa. Intukuthelo ehambisana nesijeziso. Oh, glory to Jesus. Amen. Uma ungayikholwa lento engiyishoyo ukuthi uyakwazi ukuthi umuntu onothando, uyakwazi ukuthi umuntu oyigwala nongakwazi ngisho ukulwa, uyakwazi ukuthi umuntu oyikholwa oseyiyeke zonke izinto eziphathelene nomhlaba, uyakwazi ukuthi uvuse kuye into engekho kuye. Mase leyo nto uthi uyivusa kuye uyibiza wena, iphume ngempela lento ekuye, it comes forth and deal with you. Hallelujah. Kukhona ukuthi kube kwi-function emcimbini, kube khona isigebengu sendawo esidumile ukuthi ugwaza siteleka sineyidumbu more than 15 pounds sona ngaphansi komhlaba obandayo. Amen. Hallelujah. Mase uyitshela wena ukuthi ngisemcimbini mina angizele lezi iqhwanguqhwangu. Amen. Mase lesistuphunga lesi sivele sikunaka ngoba sona siugwaza sitereka, sidumile ukuthi siyabulala. Amen. Silokhu sigeiza ngomese sifuna ukugwaza entanyeni, sifuna ukugwaza esifubeni, sifuna ulokhu ubaleka uvika usuka la sikhona uthathe lesihlalo setende ulokhu uvika ngaso. Amen. Abantu bala ekhaya nabendawo abamaziyo lo muntu uthi umbulali bebhizi bekuxolisela, hayi ngixolele as if khona iphutho lenzile. Hallelujah. As if wena manje kunephutho lenzile, xolisa abantu kuyahayizwa manje kuthi hayi miyeke futhi hayi ngixolele, hayi miyeke, hayi sizokunika noma ibhodlela le whisky. Hallelujah. Uxoliswa umgodi oyinja. Ibhizi lento le ngiyahlehla ngingena endlini bayibamba bayiphushele eminyango, but yonke indawo efuna ukuyigwaza indawo ecritical for ukuphila kwami. Uza kule indawo lezi esupply igazi ekhanda, uze sifube la khona inhliziyo. Amen. Ngimfike lo muntu kuze kufike la ngicasuka khona. Hallelujah. Ngimfike lo muntu kuze kufike phi la ngicasuka khona. Kufike la uthi khona sekwanele. Hallelujah. Mase ukhipha i9 emgogodleni uyikhokhe, mase umkhombe ekhanda, mase guqa ngamadola abekumese phansi athi bhuti ngiyaxolisa. Ubezoxolisa nini ukuba uyikhiphanga ngoba befuneka uphume uyini la ekhaya uyisidumbu. Hallelujah. So ubani obize ukuthi lo muntu ngimqaqe ubuchopho nge9? Izithi mina engiplane ngisuka ekhaya ukuthi ngizoqaqa lo muntu iqondo namhlanje nge9. Uyena ukubizile lokhu kimi, kwaze kwagcina kuphumile kwase kudila naye. Hallelujah. Wena uyena umbulali, uyena umbulali okumemeza ukubulala kuwe kwase kuyambulala naye. Hallelujah. Amen. Ngoba umyeka useyazi ukuthi une9. Next time meza kwena ngeke seza la umbona khona sezoqhamukela ngemuva. Uzoblame abanike mase kugwaze ngemuva waqaqa uqhoqhoqo. Uzoyiblame wena.
Hallelujah. Amaqiniso lawo kumele siwakhulume bafowethu. Kusaba uNkulunkulu kuqala kokuhlakanipha. So ngizama ukusho ke bafowethu ukuthi ngisho sikhuluma ngesihrogo, understandeni isihrogo ukuthi hayi man. Uma isihrogo sisikhipha sisimemeza kuNkulunkulu, ukusho ukuthi besingekho isihrogo eplanini kaNkulunkulu, ithine sisitshale kuye sase siyasimemeza kade singekho. Hallelujah. So ungablame uNkulunkulu ukuthi how can a loving God torment his people in hell for eternity. Umbuzo ukuthi ngikwenzeleni kodwa ukuthi ngiyotshala isihrogo kubaba uNkulunkulu ngize ngimdudule bese ngisimemeza lesi sihrogo ukuthi siphume esidile nami bese kujike ekukhala mina futhi uma sesingisokozela lesi sihrogo. Amen. Bathi umbuzo usamile. Bibhili iringi lithini iBhayibheli ngesihrogo? Uverse 21 uthini? Uthi nina bantu nenzeni? You provoke me to jealousy. Awuyifunde ngesiZulu. Hey Nkosi yami, kunento eniyenzile. Awuyifunde sizwe. Bangivusele umhawu ngokungesiye uNkulunkulu. Bangithukuthelisile ngamaze abo. Neyizwa lento bafowethu. Amen. Benzeni? Bangithukuthelisile mina njengoNkulunkulu base bevusa umona enginabo ngabo ngokuba benze izinto engabayalanga ukuthi bazenze. Amen. Baphinde benzani? Ngiyakubavusela umhawu ngabangesiso isizwe. eBhayibheli lithi they have also moved me to anger by their foolish idols. I guess you understand the lento bafowethu. I wanted to give you an example. Yomuntu omaziyo ukuthi uyigwala. Uyakusaba nokulwa kuze kuthiwa usibanibani akazabulale ngisho impukane. Kodwa uma ufuna ukuvusa inunu ekuye ngaphakathi nayo angayazi ukuthi unayo. Thinta unkosikazi wakhe izinqa. Hallelujah. Thinta izinqa zomuntu wesimame ehamba nendoda yakhe beshadile noma bethandana. Uzobona wena. Yonke lento oyazi ngaye izophela ngoba usumemeze isilwane esingaphakathi kuye esitshalo wena ekade singekho kuye, but you've called it forth, usiprovokile, umcasulile. Understand? Ekumcasuleni kwakhe kwase kuvuka kuyena umona wokuvikela lokhu okungokwakhe akuthandayo, kwase kuphuma kwadila nawe kubabaza abantu thiwa besingazi ukuthi sibanibala ngenza into enje. Hallelujah. Besiyibonela nje imvu kaNkulunkulu, kanti imvu kaNkulunkulu iphethe imvana. Hallelujah. Niyamuza uNkulunkulu uthini bafethu ezwini lakhe. They have moved me to anger by their ngani ngokukhonza ithombe. Hallelujah. Benzeni baphinde futhi bangicasula kadinwa ngokwenza izinto engabayalanga ngazo. Benzani manje? Bakhonza ithombe. Bakhonza benzani la? Ake siye lapha encwadini kaJeremiah bafowethu, siye lapha ku chapter 10 encwadini kaJeremiah, sibheke lapha uverse 2 ukuthi yini lecasula uNkulunkulu ngempela ngalezi zinto labantu abazenzayo. Hallelujah. Benzani? Bame pulpit, baqamba amanga. Hallelujah. Baqamba amanga beme pulpit. Jeremiah chapter 10. Fune sizwe kahle lento Jeremiah chapter 10. Hallelujah. Kuyiqala nje lapha ku verse 2 silalela ukuthi uthini uNkulunkulu emabandleni. Mesikhuluma ngani ngokuthi they have moved me as Jehovah God to anger by their foolish idols. Amanye amaBhayibheli athi by their vanity,
bangigudluzile manje yazi bangigudluza mina Jehova usebawudi ngacasuka ngokwenza kwabo izinto eziwuphunguphu. Haleluya. Ngokuthi endlini yami balethe ithixo bayiqoke emqaleni ezinye bayilengise indongeni benze iphambano eno Jesu bronze no silver. Hallelujah. Abanye bazi baqamba amanga bathi bona bama spiritual fathers. A mere mortal man ayibize ne spiritual father. Mortal man umuntu osenyameni nasegazini namathambo. Athi spiritual father compete noNkulunkulu. Hallelujah. Baqamba amanga bame emapulpiti bathi uNkulunkulu uthe uNkulunkulu bengashongo. Hallelujah. uNkulunkulu uthe ngithengeleni indlu. uNkulunkulu uthe thathani ingane zami niyoyifaka private school. Amen. Bathi kusho uNkulunkulu bese nathi siba weak ngoba mekukhuluma uNkulunkulu kuxega amadoda ithina sonke. Hallelujah. Bathini ke labantu benzani abantu abakhonza iThixo? uJeremiah uthi benzani? Jeremiah chapter 10 verse 2. Hallelujah. Usho kanje uJehova. Usho kanje uJehova ebandleni. Uthi ningayifundi indlela yabezizwe. Ningayifundi indlela yabezizwe yezonakali. Ningashaywa luvalo ngezibonakaliso zasezulwini. Ningashawa futhi na uvalo ngezibonakaliso abazenzayo abathi iphuma kumina uNkulunkulu. Hayi baqamba amanga. NaseGibhithe sakubona lo izalusi kaFaro ziwisa induku phansi iphenduka inyoka. Kodwa kaAaroni induku yaphenduka inyoka edle ezinye inyoka. Hallelujah. Banganithusike ngemlingwe nemgilingwana abayenzayo emabandleni. Bathi bavusa abantu befile kanti kuplaniwe istage iwe yonke into. Hallelujah. A stage la sidile nobabathi uNkulunkulu ngqo. Amen. Bayabuza abafundi ukuthi kungani lo mntwana engakwazi ukukhuluma. Kungani lo mntwana evaleka amehlo? uJesu uthi hayi akulona iphutha labazali le. Bathi lento yenzakele ukuthi ubaba owethu osezulwini abe glorified ngalomuntu. Hallelujah. Khona uNkulunkulu ayenzayo azosifundisa ngayo ngalomuntu. Amen. So ungablame abazali. Qhubeka sizwe uthini uJeremiah. Ngokuba abezizwe bezesaba. Hallelujah. Abezizwe bayayisaba lemlimo baze bayikhokhele. Hallelujah. Uzudume nje kuthiwa wena uyinyanga yemlimo. Udayisa igubhu. Hallelujah. Dayisela abantu igubhu ukuthi kukhula amabandla, kukhula amabhizinisi, kukhula intombi, kukhula abafazi. Hallelujah. Amen. Benzani labantu kuverse 3. Ngokuba imkhuba yabantu iyize. Imkhuba yabo labantu Jehova uthini? Uthi yizeleze. Why? Lokhu kugawulwa umuthi ehlathini. Ngoba labantu laba isizathu sokuthi lento abayenza iyizeleze futhi iyangicasula izivuselele kimina umona enginabo ngabantu bami ngize ngizine ngibaphanisha. Ingoba kuvele kusuka indoda ethile nje edumile esigodini ithatha imbazo nocelemba ihambe ehlathini yogawula. Hallelujah. Iyogawula nje ehlathini iyabuya lapho iphethe isiphunzi sesihlahla ihlale phansi isixebula isigawule bese yakhabana uNkulunkulu ozokhonzwa la endaweni. Amen. Niyayizwa lento bafowethu? Kusuka isigangi nje somuntu athi angikhulume nembuzi. Hayi man, asikhulume iqiniso. Isigangi sithi angikhulume nembuzi zonke izifiso nezidingo zami nama challenges enginawo empilweni. Lembuzi iyona ezongithwalela yonke lemthwalo. Hallelujah. Bese mina ngiyasindiswa. Amen. There is no any other name given under the heavens. Alikho elinye igama esinikwe lona ngaphansi komthunzi welanga, ngaphansi kwezulu, by which we can be saved. Esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama Christ Jesus. Jesu Christ.
Nale mbuzi le ngiyithenge izolo. Hallelujah. Ayizange ilale njukulala la ekhaya. But sekuyona ezothwala inkinga zami. Ngisho ngiqhamuka inyaka zesisho umsilo ukukhombisa ukuthi iyangibona. Imangele nje ukuthi kuphi. Amen. Yanuka futhi igcwele nobulonga nigezile nalembuzi le. Ukuthi niqale nigeze kuqala nisusa ubulonge base emateksini lapha ezantsi esiphingo. Nibususe nigeze nenyawo zayo, nikline nenzipho zayo lezamahuzi. Ukuze ithwale into zami iclean. Ikhishwa nayisisu futhi lembuzi. Amen. But nithi ngikhulume kuyo inkinga zami. Hayi mina yami indaba ngibika kuJehova manje. Ehluphekeni kwami. Ngakhala mina kuJehova. Hallelujah. Wena uthi ehluphekeni kwami ngikhale kuphi? Embuzini. Ucabangani ngami wena? Uthi ikhanda lami alithathi kahle. Khala embuzini. Uyayibona lento mfowethu? Dlala ngathi manje, badlala ngathi abantu la nyanga. Ithi uthini uJehova esilakhe ngalendo ephethe imbazo ehamba iyogawula ihlahla. Ngokuba imikhuba yabantu izeleze. Lokhu kugawulwa umuthi ehlathini. Uyangahamba umuntu ehlathini ayogawula. Umsebenzi wesandla sesisebenzi ngebhazo. Enza umsebenzi impela. Ngemba konje kuthiwa yini umuntu olento oqophayo? Ihlahla sculpture. Hallelujah. Ayiqophe lento emthini ayiqophe ukwazi enza inyoni enza ukhozi enza ikhanda lomuntu enza ikhanda lesilwane. Khulunywa ngabo ke labantu la. Uyasuka lapho verse 4 wenzani? Uyayidecorate lento. Awuyifunde silalele. Bawenza ube muhle ngesiliva nangegolide. Yeah. Bawubethele ngezipikili nangezando ukuba ungazamazama. Izolento bakuNkulunkulu abazomkhonza la. Kodwa manje lo nkulunkulu akakwazi ukuyimela ngokwakhe. Kufanele ashayelelwe ngezipikili ukuze anganyakazi. Abanye Christmas baze bame emapulpit bashumayele ngama flying deers. Obalibona idlunzela. Konje kuthi yini idlunzela? Yayibona inyamazana ibizwa kanjalo kuthi yini idlunzela? A deer. Thola ukuthi manje sesishumeza izingane zethu ezincane ngoFather Christmas, ubaba kaChristmas. Ogibeleni inqola edonswa yini amadlunzela ndizawo wabona phi yonke leyo nto. UFather Christmas onjani ongena ngoshemula ongangeni ngomnyanga ngqongqozi isela leyo. Zontshontsa ingqondo zeingane zethu. Sokukhuluma nje liqiniso. Siqhubeke sibe deep umusibuza. Hallelujah. Zimeke lezi thixo abazakile bayishayelele indongo enza amasonto ezinye bayigqoke ezifubeni ezinye hey man. uNkulunkulu umenyenza yonke ke lento. Ngiyangiprovoke, ngiyangicasula, ngiyangiphusha ngize ngenze njani? Ngidinwe. Uvuka umona kumina untanda bese ngiyapanisha. Ngiyacabanga bafowethu le introduction esenze namhlanje izowenza ukuthi umhlabathi wenhliziyo nomphefumulo wakho ube fertile ukuze ukwazi ukufunda more about ukuthi uNkulunkulu usifundisani ngesihrogo nanokuthi singamblame uNkulunkulu ngezinto okuyithina esiyibiza kuyena ukuthi iphume zibe zingekho kuyena bese siblame yena futhi ukuthi uyena odala isihrogo. uNkulunkulu akasidalanga isihrogo. Just by this introduction by now uyabona, you can see that hell did not come from God, but we created hell ourselves as men and we called it out of God. And yapuma hell uNkulunkulu, it came out, it came forth from God, and it is dealing with us, and now we are complaining. Hallelujah. Stay still before it in the Holy Spirit of promise until we meet again, as we shall go deeper on these teachings on sizongena deeper kulama teachings on Isihrogo, hell. I love you with the love of Christ Jesus, and I pray that sibe ne appointment again for next week. Let's sohlangana khona sithi cast our net sithi nje wehlisa amanetha ethu deeper
uNkulunkulu asambulele njengabaphathiswa, stewards of his mysteries, abaphathiswa bemfihlakalo yensindiso neqiniso. Amen.